Umasipala waseNewcastle uthi usuzokwazi ukubhekana ngqo nokulethwa kwentuthuko ebantwini okusheshayo emva kokuthi loMasipala ukwazile ukukhokha uqede isikweletu sika Eskom sika 264 million wamarandi obulokhu ubhekene naso kusukela ngonyaka 2020. Sixoxisane noNgumphathi kaMasipala waseNewcastle uZamani Mcineka. Umgodi ombekile mkhulu uma ubhekana nokuthi uMasipala kunesimo la kunabantu kunemphakathi emisha efikayo ifika izokwakhela uMasipala wethu okhomba ukuthi kufanele sinabalalise izinto zakusebenza kuye nakuleyo mphakathi noma ngabe seyindaweni zamakhosi akukhulu esizokwazi ushintsho ezokwazi ukulenza ngoba kukhona nezinye futhi izikweletu esibhekene nazo funasi esihlengihlengisayo. Engakucela nje izakhamizini zaseNewcastle egameni lomkhandlu kaMasipala waseNewcastle nohlonishwa umeya obe nesimo la simphoqe uChumeni angakwazi ukuzokhulumela yena ukuthi sicela ukuthi umphathi sibekezele lokuqala lokho. Okwesibili sicela ukubambisana nawo eqinisekiseni ukuthi njengoba kuyizinsiza kuney'nsiza esibaphakela zona bakwazi ukuhlangabezana noMasipala ukuthi bazikhokhele lezo zinsiza. Kulabo abaney'kweletu ezinkulu nezezindala kunenhlelo esihlinzekile njengoMasipala zokubahlangabeza engikholwa ukuthi mabeza ngaphambili ngakwazi ukuthi sihlele sihlengisane bathole sebephumile nakulezo zikweletu.